Bhuti Mavava uthi kuzophunywa kanjani kuyona yonke lento le? Abantu yini kahle kahle into okumele ukuthi bayenze kulesi sikhathi lesi? Ngoba phela asikwazi lokhu kusibabazile nje. Siyokhamisa kuze kuyona inkozi kokushaya unyaka ozayo. Into yokwenza mina miyezi wami umbona ukuthi into yokwenza kusizakale izwe ukuthi abantu abasha bayimele banganciki kubantu abadala. Abantu abadala ngeke baze babasize ngalutho. Mangathiwa nje ngiyalinganisa Miyezi kuthiwa namhlanje Miyezi umemezele ukuthi kuneqembu alivulile, basuke bonke nje abantu abasha, umuntu nje ongaphansi ka-40 athi nje ukuthi sazi ukuthi Miyezi akazi lutho kangakanani, nombani uyofika nolwazi analo, sogcina siphumile kodwa lesifuna ukuphuma khona. Yazi inkinga with politicians ababathanda umuntu omncikiselayo. Leyo nto leyo bhuti mangayi-initiate emphakathini engihlala kuwona noma ngibuyele ngakithi ehluhluwe. Kufuna ngibe heavily armed, ngigadeke kakhulu kwi-security ngoba ngizobe sengiyi-threat kulaba abakhona be-state abadlayo. Uma ngathiwa siya-initiate nje yonke leyo nto leyo njengamanje, mhlawumbe sekungcono ngoba bekunomkhwanazi, sekunomkhwanazi, izinto ey'ningi seziya-investigate. Bengavele kuthiwa uMavava ugadekile bekushaye nge-state ngomthetho. Ngisho ngathiwa-ke unjani uhulumeni mayesekushaya ukushaya impela nje bavele bakusungulele icala noma bakwenzela indlela yokuthi bayakubopha noma bayakubulala bese bethola ne-access kalula-ke komyezi ukuthi uqedwe yonke lento ezama ukwenzeka. Kunjalo nje mfowethu, vele uyabona mayiphela le commission ukuthi asiyazi izophela kanjani, kodwa ngiyayisaba incindezi ezobhekana nabantu kuleli zwe sikulona. Futhi umbuzo enginawo mangathiwa nje manje iyajika inkulumo ithi uMkhwanazi yonke lento abenza ubedunga izwe, uMkhwanazi akaboshwe avalelwe ejele angaphumi. Yini engenziwa yileli izwe lihlulwa ukuma naye esame ngeenyawo? Eish, ngasasho. Sithule siyababaza, asinayo isupport. Kufuze ngabe la uMkhwanazi asuke khona sonke sisuke sikhona. And ekuveleni kwalezi zinto lezi ezenziwa uhulumeni noma abantu abangamakhanda kuhulumeni, kufuze ngabe kume yonke into ngisho ukusebenza kuze kuboshwe abantu kahle kahle labantu. Akusadingakala izinto eziningi la kahle kahle. Sekumele ukuthi kuboshwe abantu nje kuphela izinto ziconclude zonke ukuthi usibani usazochaza iside lakhe nanani akusebenzi. Makukhona ubufakazi akethe echazele ngaphakathi enkantolo. uMkhwanazi inkulumo yonke akayikhuluma lapha eParliament nakwi-commission uqale amiswe afungiswe ngokuphelele under oath wonke amagama akhe ukuthi ayambopha uma ukuthi unamanga. Omiyeza, ngoba amaqembu lapha eParliament emaningi kakhulu, yini kungashoni singake sithi ayi mhlawumbe ngiyalinganisa la eThekwini kuphethe inkatha, iThekwini lonke liphethwe inkatha, kuthiwe umphakathi esithi umphakathi waseThekwini sasike sathi sicela ubuholi bethu benkatha ke bizositshela ukuthi bunyakaza buphendula buthini bona kuyona yonke lengxubevane, ungabe bona nabo buyathinteka yini, bumi ngapha ke busitshele kuze sisheshe nathi sizazi ukuthi silandela umuntu obhekephi. Ngiyayithanda ke leyo, hayi Bhuti Mavava, uyashaya mfowethu, hayi uyineyilile ke leyo, abake baphendule. Akekho umuntu kufuna uMkhwanazi simsupporta simshayela ihlombe kodwa simflatela, asimboni ubhekephi. Inkinga mase kuthune inkinga sobe sesibabaza sithi awu kodwa awu yena bekwenze njani njengoba bekhona babuza lokho. Abakucabanga ukuthi ungabe manje wena kuma savings akho no 100 million ma ungafa kusasa next 2-3 years uzobe kungasekho ngisho isente, lezi ingane zakho othi uyifihlele leyo mali ziyobe nazo zizidwedwe njengathi. Abona inkinga ekhona i-ANC iyafa iyaphela noma ngathiwa khona umuntu oyithandayo into eveza uMkhwanazi
but yonke into yenzakala ikhomba ukuveza abaholi baka-ANC futhi ukushilo naye lokho mayebuzwa lapha eParliament. Yonke into mayebuza ukuthi lazi ikhulu lezi noma labantu abakhulu abangama-seniors bebesuka kona amapha amaqembu la abashoyo ANC ukuthi nokuthi usibani this and this from ANC. So abakuthandi ke lento uMkhwanazi akayiveza ngoba akekho ongeza ukusala. Sidlulele phambili labantu abakhona kwa-ANC bangabantu nabo bayaphilelana eceleni nabanye abantu futhi abayizikhulu ngoba ubuye ukhumbula ukuthi sinomasipala siney'ndawo ey'ningi ngisho namaphoyisa aney'khulu zawo emaqenjini lapho ekhona. Ubugebengu bunendlela eyodwa lapho obuhlangana khona ngoba uzwa kuthiwa umholi waka-ANC ubedla imali nomunye bebenefitha kwenye ithenda nomholi wakwi-Action SA. So ubugebengu babo buhlangene bonke webhuti futhi angiphathi ngoba sekuyi-GNU nje bayasaba nanokudedelana izandla ukulahlana ngoba wonke umuntu enjoy into yo-blue light. Ubani umholi nje ophumayo njengamanje umayo ukuthi kufuna kwenziwe something ukusupport uMkhwanazi. Izwe leli lonke fuze ngabe lenze peaceful march yokusupport SAPS. Awuyibuza umbuzo wemiyeza ukuthi njengoba kusuka ngoDisemba last of last year kunominatwa indaba kakhulu ye-MK ngendlela i-MK efike kwanyakaza ngayo abantu kushintsha iminyanga ekade ibheke emva ukube uMkhwanazi ube ngekho strong ngalendlela abe strong ngayo kule province yase KZN bangaka abantu abangabe balahlekelwe izihlobo zabo imindeni yabo. Hey ebhuti ngabe sifisa okuyintuthwana nje kuphela ngathi kola mthuthu bengenwe lesifo sangabe uginqiginqi nje kuphela kwaphela kubulala umuntu bekuyinto engekho kakhulu kulezi insuku elight ngendlela eyisimanga. Nakho kwalakho laphana konanda ke kwashaya abafana iboss yakhona ngazi nombina 19 years kodwa benquma ngempela ngohlamvu. Asithole kanzima abafana bakithi madoda engathi umuntu ongazele kulesikhathi samanje wena obusisiwe ngoba ngishe ngafa kashili ithinto siyothini kwizizukulwane ezizayo siyothi sasinobaba noma nabafoko noma nobhuti abakanjani izabavele balibukelela baliyekela linje kwaphela lifa phambi kwethu nasezandleni zethu silibuka. Kodwa ndasicindezelwa ngale mjovo ye-COVID bafethu ingqondo zethu. wathi Malema engalo asijovanga sonke wathi uMalema yena mayefa izizukulwane sakhe uyokushiya ukuthi wokuveza kushiya ukuthi walwa ngoba unomlando wakhe osemabhukwini. Abaholi ke bangaphambilini ligazi labo lalumhlatshelo wayona yonke into yayenzakala ezweni. Thina sithini-ke ngathi-ke nakho-ke ziphenduka phambi kwethu amatafula. Hayi bafethu. Next year siya kuma-local government elections. Thina futhi siyobe sigijima sithi siyovotela uMavava siyophakamisa ubani. Yonke lento le ngathi amakhansela ebulalana wodwa even namakhosi nezinduna emakhaya kunqunywana ngohlamvu. And into levezwayo sobathi kudala kuyinto yabakhona nje kodwa lento ibingakhulunywa engenziwa. Nakho kuvela imilando yonke kusukela ngo-2011 ukuhamba kwama-politicians amakhosi induna abaholi bomdabu yonke into involve osopolitiki phakathi nokonakala kwey'nkantolo. Cha mina enhlizweni yami miyeza ngiyafisa mina ukuthi izwe ke lithathwa abelungu kuze ke kucrasheke yonke lento esemqondweni yethu yokwazi ukuthi sibakhulu ke kube khona abanye abantu abazorecruiteka abazobe sebazi ukuthi yini eke yenzeka izwe kade likubantu abamnyama yini esiyenzeka mase likwabamhlophe. Mana bhuti kunzima ukuthi singavumela izwe liyothathwa abelungu. Awucabangi mfethu ukuthi leyo nto leyo biyinhlambe engakanani kubantu ababe nentshisekelo yeqiniso ngempela lizwe ngiyekela ngalabo sopolitiki laba basala bona bangafanga
ababenefitayo ngentando yeningi. Uyacabanga abaholi kwachitheka igazi labo kulelo ukuthi thina singabantu abamnyama sikhuleke ngaphansi kwencindezelo. Awuboni bhuti ukuthi siyobe sibakhomba ngemiddle finger? Wemiyeza mina ngifune uyikhohlisa. Asiyeke ukutshelwa ngobandlululo. Asiyeke ukutshelwa ngobandlululo esingalificanga. Asiyeke sibe sisobandlululweni ke sifake thina kulona ekuyithina esulukhavile. Thina sijabulela ukuthi Miyeza ubani usekwazi ukuthenga imoto. Ubani usephumile emjondolo usehlala eflatini noma usehlala elokishini usephumile hostel. Iyona into esijabulelayo nje leyo kuphela. Uma sithi izwe liphathwa belungu basiphathe until when? Size sibe nabantu abazokwazi ukuthi yini edingwa eSouth Africa. Angithi la kuya ngoba lokho futhi ngoba mana Miyeza. Angithi izwe lalibelungu lalandwa abantu ababe nobuhlakani bokuthi eSouth Africa bafuna ibhekephi. Angithi kwenze kanjalo. Yebo kwenze kanjalo. Njengamanje basekhona yini labo bantu? Abasekho. Abekho. Alibuyelela lalikhona ke liyobuya lilandwe futhi mase bekhona abantu abahlozile ngoba laba bakhona ibona abadayisa ngathi. Ayikho into yase South Africa engaqedwa iqalwe phansi iyothengwa iSouth Africa kubantu abayithatha kuyona. iSouth Africa lona zokuqala elangena kuyilo shedding. Kodwa amalahle nogesi uphehlwa amalahle asuka la eSouth Africa kuze kuyophehla ugesi. Wakwayicabanga imbangela lonto le kuthini but ithinto thina besingakaze sizenzela ama-power stations zethu. Ama-power station ade khona bekuyilawa ayakhiwe ngesikhathi sobandlululo samabhunu before 94. Ngakho lezi iphehla imandla zaye allocateelwe abantu abangomntakabane okungabantu abamhlophe in majority. So kule minyaka ke Miyeza kodwa singakhohlisa. Asisuthi nokukhohliswa abantu basitshele mabefuna bethi ba upgrade system bebefuna ukuthi kube khona indlela abazokwazi ukukhuthuza ngayo abantu. Uyabona nje Miyeza la South Africa usuku nosuku uhleze kucatshwa ngokuthi abantu bazocindezelwa kanjani. Yeah. Itimela zikho amafema awekho ayekho nabantu abasebenza abantu babesebenza obaba bebesebenza. Akasekho manje umuntu bangaka abantu abasebenzayo nje manje mangathiwa ubabale ngoba bayabaleka phela bese ngithi bala bangasebenzi. But ngizokutshela into eyisimanga. Umfowethu udrive u-Uber with a PhD. Udokotela kodwa udrive Uber. Wenza research kodwa uyakhompyutha lapha ukhompyutha nani emateksini. Enye into ama-graduate mawukuthi ukubone asedayisa imonto iningi lawo asuka ko-health, humanities, commerce ngokwahlukahlukana kemkhakha aphuma e-university ase-salesman into abangaze beyicabanga ngoba ayidingi qualification agcwele ko-we-buy cars ama-graduate adayisa ama-iPhone lana ey'nkundleni zokuxhumana online badayisa neyiwashi kungabe nemlotha nayona yonke into ongayicabanga. The whole doctors bake bamatsha baze baye eMaritzburg masikhuluma nje nge-unemployment and yonke lento but mawukuthi uyayibona it is man-made icreatwe indoda ethile hayi ngoba sinenkinga yamathuba emisebenzi but izinto ezenziwe ngamaboom lezi ama-politics yabona enye into okukhalwa ngayo ukube labo Kate Matlala mfethu bebabanika imali ukuthi bakha ama-factories but ama-factories azosebenza abantu but imali ephume ngendlela e-wrong kuhulumeni ngabe siyajabula ukuthi at least lo Kate unefeme engaka uma umuntu ekwazi ukuthola itender ka-350 million engeze ukwenza lutho isibhedlela sisoluthwa 1.2 billion kunomuntu ozovelezelwe nje u-300-200 million kuyena
but leyo mali leyo ayisizi ngisho umuntu oyedwa ngaphandle komndeni wakhe nezintombi zakhe. Kunzima kakhulu. Sithe esinye isikhulu saseThekwini namhlanje sithi singifica lapha ngase-YMCA ngithi mina awu kanti nami niyahamba la uthi hhayi ngizongena la khona into engizoyi-check-a la khona enye i-laundry lapha ngithi mina hawu hhayi kungcono uyabona ukuthi siyitshela ukuthi thina sodwa esigcina sigudla kanje useyishayisa kumuntu wenqola ngithi ukhuluma ubheke kumina uyishayisa kumuntu eqhuba inqola uthi hawu lo muntu uhambelani la ngenqola ngithi mina hhayi kungcono kube kungcono ukushayisa wakulimaza uyahleka uthi yini usho njalo ngithi mina hawu kufanele phela abantu bakithi baphushe inqola buka ngithi ukudlala iy'tolo zamakutshukutshu kodwa ngeke nje uzudlule lapho uyoqoqa labo omama abahleli lapha abashiswa ilanga abadayisa amafruthi abo uthi abangene la bayibona abadayisa ngoba bakithi wathi hawu kanti ngimnawe nje uyangipolitika. Laba webhuti bakhumbula ukuthi bangabantu abamnyama mase besey'nkingeni bavele bebemnyama kakhulu. That is our politician. Uma eqala nje namhlanje engathiwa khona oboshwayo, into yokuqala akazoyisho uzothi uyacindezelwa ngoba yena emnyama. That who they are, our politicians. And kahle kahle kufuze ngabe labantu asisabamukeli webhuti emphakathini nje kahle kahle kufuze ngabe basahambi bezosikhohlisa la ngoba sesiyabazi. Kuyafana nje usho njalo nje makuphela le commission bonke abantu mhlawumbe bazo-edelwa iy'moto nga-2 nga-3 abagadwayo ama-VIP. Leyo nto iyakutshela-ke ukuthi uzozwa uyathanda uthanda. Manje bazobopheka kanjani labantu ngoba ngezwe kuthiwa omunye wayeseboshwa i-intelligence waboshwa ese-airport bengekho abantu abamgadayo ngoba kunzima ukufinyelela kuyena. Isikhulu sikahulumeni siboshwe ezinye iy'khulu kunento esasingavumi ukuyiprocessa ngaphakathi. Ukhona n'umuntu owakwezwa nje ngisho kwamanye amazwe kuthiwa ufike waboshwa esenkantolo phakathi wangena amaphoyisa ney'bhamu azoxavuna umuntu enkantolo ngoba kufika umseshi enkantolo kunamaphoyisa akhona. Ngikhuluma ngale nto eyenzeka kulo muntu ummeli wayemele icala likaMiwa. Leyo nto iyayitshela nje ukuthi lo muntu owayelandela into wayelwa nento ayibonayo ukuthi iyamanga kufunakale kugcine kukhashwa yonke into ekhulunywa uyena. Kodwa Bhuti Mavava yazi I'm so sorry Bhuti siyaku interject. Uyabona le yabelungu ukuthi mhlawumbe mebe ngase babuye beze emandleni. Ayi ngeke. Angizwisisi kahle. Hey bagangile labantu Bhuti Mavava. Mungaku umnotho okhishwa yibona mabona bakhipha amabhiliyoni. Mana sesi. Bakhipha amabhiliyoni okudlula abantu laba bangawakhipha amabhiliyoni bawashonisapho ngoba phela khona. Enzani? Cha ake sibeke lento le. Sithe nje mina ngiyakusakhonda lapho kodwa la abantu abamhlophe into abayenzayo uma ngabe kumele akho umgwaqo and ku 100% wemali uzodla 15-20%. Thina masinikwa ithenda kuleyo 100% engisuke ngutholile ngizodla mhlawumbe u70 or 80% wonke ngoba ngifuna ukubasela uMavava lapha bese yonke imali lezobisela 20% ngithathe ngifake ngalo. Inkinga yethu yileyo security. Lo phathwa abantu abamhlophe isho ukuthi ingqondo zethu zinarrow minded kangakanani ukuthi sekuzatshalwa kangaka ezweni kwenziwa lokho khona sisifike namhlanje. Sesiphinde futhi siyawudedela lo mbuso lo. Phela yabona mina ngize ngisole ngithi kwakhona into eyenzakalayo. Mhlawumbe kukhuluma igazi. Siyabusa umthetho wethu. Webhuti mana mfethu. Bhuti Mavava idemocracy bakhona abantu abamnyama bayithola. Yilabo esibabiza ngama leaders ethu ama politicians. Ibona abantu aba-enjoya ama-benefit beneficiary. Ngoba bona ukuboshwa kwabakufani njengokwakho mfethu. Bona banikwa isikhathi sonke even nasey'nkantolo ukuthi baye-express kulokhu kuhlehliswa nangu nje uma
uthi uguilty kodwa usahleli ngaphandle kuthi uzogwetshwa kahle ngoJanuary. Aze ngizwe into enje mina. Uyacabanga wena uthi uqhumisa isibhamu edlangalaleni. Icala lakho lingawuthatha u7 years ukuthi uyovalelwa ngaphakathi. Hey. Awusho ukudutshulwa ngedutshulwa yena. Ngoba phela kwi-event kusokuhola amaphoyisa. Hey, yabona bafethu sisenkingeni enkulu kodwa ke mina ngiyafisa ukuthi kulesi sikhathi lesi sike sibe nawo umnyakazo to challenge ugovernment ngoba into eyinkinga isystem ikhandela ukuthi sonke sincike entweni political party. Ngikhuluma nje webhuti next year amaqembu arejistile ku-IEC angaphezulu kwa-600. Nami ngicabanga kuluvula ukuthi ngoba nakho angisazi isingisi mina manje kukhulunywa kakhulu isingisi la kuyipolitiki. Cha uzoba ne-PA yakho umuntu ozoku-interpretela umuntu ozomtshela into akubhalele yonke into ngendlela wena ofuna ngayo. Phela webhuti upresident ayikho naneyodwa i-email akayibhalayo. Unabeluleki isinqumo nesinqumo into asuke ezosenza beluleki bona bambhale sisingisi esingaka esisuke isivetezwa lapha. Abashintshwa ngani bafuthi babhale into eziwumsangano. Abashintshwa ngani kanjani ngoba phela upresident uyahamba. Upresident wena umuntu ophathiswa kwaNkulunkulu uyinkosi. Ngisho ehamba isikhwama akayiphatheli kunomuntu omlalelelayo mayesemhlanganweni upresident osuke ezomsiza uhamba neoffice lizomsiza limenzele yonke lento lena eyenziwayo. Kunabantu abamamukelela ama-calls abamhlela ama-appointment ama-meeting abalulekile nangabalulekile. Hayi bafowethu. Kodwa ke we need to think about this. We must implement something. Asikwazi ukuhlala nje kanje singenzi lutho. Sinebhadi ke kuphela ukuthi makhonto progressive ufuna ukuyenza kuleli izwe kumele ube nemali. Imali yani imali yokuyivikela. Omyeza. Ngeke ngithi mina ngoba khona into engikwazi ukuzenza ezokusebenza ezingiphilisayo. Ngithi mangizwa kunzima bese ngicabanga umuntu ongenayo ngisho iyodwa into enziwa efana nezinto engizenzayo ukuthi lo muntu uphila kanjani bese ngicabanga ukuthi bangaka abantu abangena option abangazi ukuthi nje mayivuka ekseni khona ngathiwa womela drink uzoyithenga kanjani. Mina makubanzima kumina kodwa ngiba nayo into ikhona into mhlambe ngithi ngiyakwazi ukuthi ngiyithole ikwazi ukungiphusha ngiye phambili. Makubanzima kumina ilanga elilodwa noma iviki. How much more kumuntu ke olokhu mhlambe aqeda agraduate ngo-2007 ongakaze asebenze kuze kube manje. Hey ukuthi uzophila kanjani mina ngeke ngibuka imikhukhu ekhona eThekwini uhambele kuyona ngathi nginomunye umfowethu ngabona omunye umama ehlanganisa inhliziyo angisazi nempuphu angisazi bizwa ngani ngabuka ngathi yazi eSouth Africa kusenzima nakhona uthenga kulezi izitolo lezi angazi ibizwa ngani lezi zamaSulumane engabe yena uthenga igrocery ephelele. Impilo nje sikuyona mfethu asilingani la eminyaka soze futhi salingana ingakho osopolitiki bethi abantu bangaphandle basiyona ingozi. Ingesimo sokuthi bona ubugebengu obuningi babuzwa noma babuke indabeni kuma television ababazi ukuba affecta personal. Ngoba akekho umuntu ongahlala engabiyile kwakhe. Thina ngapha kuthiwa kususe yonke lento lena labantu okuthiwa bagadi imingcele kuthiwa yonke lento leyo ayisuke ngoba into engenamsebenzi. And akekho umuntu oyichallenge leyo nto leyo politically even ngisho lentozana inkatha ayikhulumi ngaleyo nto leyo ukuthi ngempela sigcizelele ukuthi amabhoda amile. Amabhoda futhi ke ayikho phela into ke esidayisa njengale amabhoda. Into efanayo labantu ngisho ngathi ngisho ngathi uvolunteer ngemoto umuntu nje ongena wala eSouth Africa akalayishwe namhlanje akhishwe ngaphansi ngakusasa ngo7 yobela eSouth Africa. Eso sokuphuzeni hey. Ayisayinkinga emhlabeni.
Uyikhulumile and umkhwanazi, uyikhulumile umkhwanazi yamabhoda bamziba. navulwa yibona Bamzibile kweyamabhoda akekho ufuna ukuphawula vele kwathula nya. Wemiyeza kumanje mina ngifuna ukutshela ukuthi labantu abasiholayo sebeyazi ukuthi iy'namba zamavoti angonyaka ozayo izobe zima kanjani. Yebo. Kodwa bakazi ukuthi obani abazovota ngoba isystem ikubona labantu ababafikela ibona ababarikhela isystem ukuthi funa kwenzeke noma yini. Uyacabanga bhuti Mavava kuthiwa sizovota digitally. Laba basemakhaya mabethu bona kuthiwa benze njani? ani bazofika bezovotisa nje behlele endleleni bani bakwenza kanjalo uhulumeni Baba robhe nje bhuti siya. kodwa-ke Ukhona Ayikho inetwork. izinto ey'ningi ziqala ezweni sakaZulu. Isibindi esiningi nokuyinikela qala khona laphana kwaZulu ngoba iSouth Africa imabheketane kunje yonke lento isuke kaZulu nomkhwanazi ayekho umuntu obengaba nesibindi lesikalula esilese esenziwe umkhwanazi kwi-industry even ngisho ukuqala ukubulawa kwegebengu iHautini i-adopthe into esiyenziwa ulokhuzana uGeneral Lieutenant umkhwanazi kwaZulu Natal kwaqala kwafocuswa even nabantu laba kade bebulawa bama protection fee yini lezi imali lezi angazi babizwa ngani laba kade benqunywa yonke lisuke lekwaZulu Natal yazi yako Eastern Cape abantu othiwa ba untouchable bayingozi. So ngalokho ngisho ukuthi sometimes funa sigebisa amakhanda ke kubonakala ukuthi ngaphunywa nayona iphi solution ukuze uhulumeni ezokwazi ukuhlonipha abantu ngayona yonke indlela ngoba hayi nokunye sesiyaqhamuka kuzowusiza umphakathi hayi kubuya kungenye into njengamanje afuna sisungule into ezoseva ama-interest wethu straight abantu sikhayelane abadala sodwa bavotelane sifane bodwa. sodwa ukuthi akwenzeki. Abantu abasha bavotelane bodwa. Voteni mina ngiright kabi ngoba elami ikhehle ngangilivotela uNkulunkulu seligcinile. Angisenakhehla-ke ngaphansi ngivotela ikhehla ngoba ikhehla engangikwazi phela ukuphila incindezi yokuthi ngikhulekela ukuthi ikhehla uNkulunkulu akaligcine aze ngimukele ukuthi uselithathile ngiqale phansi futhi ngiyoyifaka kwamanye amakhehla. Hawu nganya mfana. Nina bembabazane bahaqa ubusika nehlobo ey'ngane kamntwana eziqale phansi ziyathinta laphana ngobhoza nazo futhi ayisenamelusi kade ngibuka inkulumo ka-VF wayekhala ngabani lona kuthiwa uzoba acting MM wasemkhanya kude angazi uDr Siyantuli kuthiwa angazi wakwasukuma no-300 million kade ngizwa u-VF ekhala ngaye lapha emphiki impela kunoPrim kunamhlanje iqembu liphinde lamthatha isho ukutshela ukuthini nje yonke leyo nto leyo. Hayi abamthathile amanga lawo. Mabengenza njalo phela kusho ngabaxhaphaziswa. Futhi yabona nje ngizokusendela yonke lento lena ye-list ye-portfolio yasemkhandleni wasemkhanya kude u-acting MM uzoba acting MM kulo mayor omusha i-administration yenkatha. Hayi funa abamashe nje umphakathi wakho hambe washisa ama-office. Hayi mina ngiswela amandla ukubuza nje for 5 years ukuthi ibudget yasemkhanya kude bayenzeni ngoba asina lutho kumkhanya kude lutho. Bakhona nabelungu la emkhanya kude. Bakhona abawu3 mhlambe bawu4 bambalwa. Nakhona balapho kombazwane ngoba angisho mina kuhlala ngisho mina ebuholini balapho lutho ngisekulento ebengisho njalo ukuthi la kunephethe khona imbungulu umuntu omnyama kungcolile. Awukhanya kude uWest awukwazi futhi futhi umkhanya kude bayakutshela nabazongena Nami ngoba vele ngiyimbungulu. bayakutshela bathi-ke kumkhanya kude futhi ukuthi nozongena uyakutshela ukuthi there is no chance ukuthi ningathola amanzi
ozongena ongakangeni ofuna ukuvotela uyakutshela ukuthi there is no chance ukuthi ningathola amanzi. So into